أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kuleli verse engikhuluma ngalo chapter 23 of the Holy Quran. Verse ngiqala ku verse 109. Lapho Allah esitshela ukuthi ngelanga lokwahlulelwa uzobe ekhuluma namakholwa ekhuluma nabangakholwa. Lalela ukuthi Allah uthini? Uthi innahu kana fariqun min ibadi. Allahu akbar. Uthi Allah ngempela kwakuneqembu lezinceku zami. Kwakuneqembu lezinceku zami elalikhonza mina uAllah uzobe etshela abangakholwa ngabakholwayo. Ukuthi kuneqembu lezinceku zami elalikhonza mina. Elalithi mangikhonza lithini? Yaqulun Rabbana amanna. O Allah, Nkosi yethu siyakholwa. Kholwa mfowethu. Kholwa dadewethu. Khona nawe uzoba kulelo qembu lelo uAllah umdali azobe ekhuluma ngalo ngelanga lokwahlulelwa etshela abangakholwa ukuthi wena waba ngomunye walabo abathi mangabe bekhuluma emhlabeni bedumisa umdali wabo bathini? Rabbana amanna. O Nkosi yethu, o Allah, siyakholwa. Faghfir lana. Ngakho ke thethelela iziphambeko zethu. Thethelela amacala ethu, thethelela izono zethu. Warhamna. Wehlisele wehlisele umusa wakho phezu kwethu. Allahu akbar. Wehlisele umusa wakho phezu kwethu. Wa anta khairur rahimin. O Allah, wena ungomuhle ukubedlula bonke abakhombisa umusa. O Allah, wena ungomuhle ukubedlula bonke abakhombisa umusa. uAllah uyobetshela abangakholwa ngabakholwayo ukuthi abakholwayo bakholwa kuAllah, bamcela ukuthi athethelele izono zabo, ehlisele umusa wakhe, abasibekele ngomusa wakhe. Bakugcwalisa futhi lokho ukuthi uAllah ungomuhle obedlula bonke abanomusa noma abakhombisa ini? Umusa. Lalela ke ivesi elandelayo. Le ibheke kumaNazaretha le verse. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina amaNazaretha kumanje. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina amaKristu kumanje. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina amaWastawa kumanje. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina amaHindu enikhonza izithombe kumanje. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina amaRoma kumanje. Ikhuluma ngalento eniyenzayo nina enikhonza amadlozi kumanje. Lalelani ukuthi umdali uthini kini. Allahu akbar. Then Allah says, فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. Kepha nina nabagcona. Labantu ababengikhonza, bengidumisa, bengikhazimusa, nenze njani nina amaWastawa, nina amaRoma, nina amaNazaretha, nina amaKristu, nani nina enikhonza abadlozi, nina enikhonza izithombe, nani nina enithwele, nenze njani nina inyanga, nabagcona, nababhuqa. Allahu akbar. Naze nabenza ukuthi bakhohlwe inkumbulo yami.
ngendlela nabagcona ngakhona nababhuqa abanye babo naze nabenza ukuthi bakhohlwe ukukhumbula umdali. Ngoba nanenzani futhi Allahu akbar nani bahleka wa kuntum minhum tadhakun, ngoba nani bahleka niyenza inhlekisa, izambulo zami nizenza inhlekisa, ukholo lwabo ukukhonza mina nina amaRoma, nina amaKristu, nina amaNazaretha, nina amaJuda, nina amawashtawa, nani ninezinyanga, nani nina nikhonza amadlozi. Izambulo zikaMdali masintshela niyasihleka, niyasibhuqa, niyasigcona, niyasisabisa, niyasizingela, nisifuna ama-location. Uthi uMdali ngizobe nginikhumbuza lokho ngelanga lokwahlulelwa, ukuthi izinto nina enizenzile manitshelwa nina amaqiniso. Uthi uMdali ngizobe nginikhumbuza ngelanga lokwahlulelwa izinto enizenzile. Lalela ukuthi Allah uthini, inni jazaytuhumul yawm bima sabaru annahum humul faizun. Uthi Allah ngempela ngibanikile umvuzo wabo ngalolu suku. Namhlanje njengoba nani bahleka nina, namhlanje ngiyabanika umvuzo wabo. Namhlanje kuthi nina nabagcona, nabahleka, nabathuka, nabanyefula, nameneza ngabo, nakhuluma amanga ngabo, nabasongela, nabasabisa, namhlanje ngiyabanika umvuzo wabo. Allahu akbar. Baphumelele futhi babe nesineke. Ngenxa yokuba nesineke bebekezelela yonke lezi igcono zenu, konke lokubhuqa kwenu, konke lokubasabisa nokubazingela, nokubafuna ama-location. Uthi Allah lokho is paying off today. Allah uzobenitshela nina eningakholwa, nina amaNazaretha, nina amaKristu, nina amaRoma, nina amawashtawa, nina amaJuda, nani nina enikhonza amadlozi, nani nina enikhonza izithombe, nani nina enithwele. Ngalelo langa lelo njengoba sinitshela nisihleka namhlanje, Allah uthi ngalelo langa lelo sobe siwuthola umvuzo ukuthi sakubekezelela ukugconwa yini, nokudelelwa yini, nokuzingelwa yini, nokwesatshiswa yini, nokusongelwa yini. Allahu akbar. Annahum humul faizun. Allahu akbar. Baphumelele babe nesineke. Lawo bantu labo baphumelele babe nesineke. So my brothers and sisters, my Muslim brothers and sisters, nina enibhizi ngalomsebenzi nathi esiwenzayo, nina enibhizi nokuhambisa lo mlezo obunye buka Allah, uma ngabe benihleka, benithuka, benibiza ngazo zonke izinto, benigcona, benibhuqa, benizingela, benifuna ama-location, benesabisa, Allah uthi jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu unilindile. Sengathi mina nawe Allah ngasibala sibe kulabo bantu labo, Allah ahlale ejabulile ngabo. Nawe wena ongakaphenduki, isikhathi sisekhona. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.